Hlana sizathu ngobengelele phi ngamukele Mbule emakhaya kuSimanzonzo lapho songulethela khona indaba zamaskande isuke ehamba phambili nehlaba hlosile. Mbule emakhaya ke kudose indawo ezenimandi zokuthi njengobani ongekajabule uthi uyaperforma uqhamuka ingane eyibukela kuwe noma ekubuka as a role model yakho. Leyo nto leyo ke yenzekile kubahuphe njengoba sazi ubahuphe ukuthi unestyle sakhe sokugida noma sokusina esithandwa abantu abaningi. Uthe kusenjalo ngoba seqhamuka ingane ngempela egida njengaye ngaphandle kokuthi Mbule emakhaya ngize ngimoshe isikhathi nathi ke ivideo la ejabulisa abantu abaningi ngempela abaze basho ngempela abantu ukuthi ubahuphe kumele lengane engayiyeki kodwa ifake eqembini ngoba iyakhombisa ngempela ukuthi iyamthanda ubahuphe futhi iyamfollowa ngempela. Nathi ke ingane ngempela igila imanga isina noma igida njengaye ubahuphe oyibhenanyawo. Nathi ivideo ithokozele till next time. Siyabonga.